Ma wami sanibonana. Ninjani ma? Siyaphila. Wa kwenza njani nibe wayini la? Saphelelwa umsebenzi mntana bese ngichazela umfana. Yebo. Saphelelwa umsebenzi ngendlela esingayiqondi kahle. Aha. Ukuthi bavele kwathi government singanothiswanga. Ngakho ngesila ngoba sibona ukuthi ikhalazo zethu masipala. Mhlawumbe into eyenzeka nini le? Sicela ukuthi siloqeda ngalo esibili manje. Nihleli la. Sihleli. Umasipala wona uyazi ukuthi nihleli la. Uyazi sihleli la kodwa unandaba. Akukho bake bakwenze nje ufuna ukuthi kunalowo lesigijiswa amaphoyisa nje la sibaleke sithatha into zethu siphinde sibuye. Lutho nanokunilethela ukudla yo. Lutho sihamba siphake emgaqweni lapha wakhona namaphaki. Sidresa namaphaki. Siphake isithole. Ngoba asinamali phela sisebenza ngalo. Bathi yini sizathu sokuthi baze banixoshe emsebenzini? Akekho wasichazela. Bavele kwathi inyanja. Sasibaningi abanye ke sebakhathala endlela. Sasibaningi ngale ndlela. Ngoba ngiyezwa kuthiwa futhi khona la ngoba nihlala la abanye bayadlula ngisho emhlabeni. Khona sokungcwatshe ngomgqibelo. Intombazane egcwatshwe ngomgqibelo eStern Cape. Yebo. Kwakhona umfana wasebhizana naye futhi washona basiphila. Naye wangcwatshwa. Manje kusho ukuthi nje siyagula nje ngoba silele ngisho ukuthi nje yonke sizogula nje sonke sinelile isikhathi eside ngoba sinethwa nazi imvula. Izulu lidumela kuthina yonke inhlobo yelokhuzana ifikela kuthina. Imoya yimvula yonke. Ngempela ma ilokho engifuna ukwazi ukuthi ngoba kuye kube nemvula engaka nje ukuthi niphila kanjani. Sazenzela kanjena ke nje kanje. Ish. Saze sakhaleza nje kanjena masithi sizama ukuzivikela. Still akekho nonandaba nathi. Abanandaba nje bayayidlulela bayibukela. Ish. Nalapha phesheya lapha. Lokho ngixaka ngapha abaseduze. Lapha baphumela kuthina bangena emotweni zabo bangabinanda ukuthi liyanetha liyaduma bananda. Ukuthi kanisonani kubona thina lengaka. Senza nje manje ma ngoba nihlala lapha masokuthiwa ukugeza nigeza kanjani ke masokuthiwa niyageza yonke sivuke ekuseni ngabo 3 ngamanzi abanda sigeze bangabi abantu yes ukuthi kuse ekuseni thina sesigezile. Ish makushisa nikhona la thola kanzima amanzi funakala ukuthi size sithola amanzi ngisho etoilet umuntu amanzi funakala itoilet lamasipala. Hawu etoilet lamasipala nifunakala afunakala ukho amanzi kamasipala lapha etoilet fanele ungaphumi namanzi ngendlela nje sesingafunwa ngayo kamasipala. Wona amanzi ngoba phela kufanele ngoba nje kuye kubanda kanjeni amanzi afudumele niwathola sigeza ngabandawo awekho afudumele akukho la sobeka khona. Ish uphuza umbhubhudlo mhlawumbe uthole leso senke uphuza nombhubhudlo. Ayikho indlela esiyenzayo. Impilo nje yeni iphelele khona la. Iphelele khona. Ekhaya makukephi mhlawumbe nje mangingabuza. Umndeni kodwa uma ucabanga ukhona umndeni. Abasebenza abantu abasekhaya. Manje bebethembele kumina vele. Yebo. Mina bengisengibheka ikhaya. Sibile ingane zami ayisebenzi. So nje impilo inzima mntana inzima. Ngoba phela manje nawe usukhulile futhi ukuthi. Inzima impilo. Ish. Kezwakala ma. Singashona khona. Kezwakala ma sifisa ngathi ngalithola usizo. Yebo siyabonga.